inkosi. uJesu Kristu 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 inkosi. Ngibingelela abazalwane befundisi bakhona obaba omama befundisi Sunday school insizwa neyintombi ukushayela insimbi lokwesidlulisela umphathi wohlelo sethu sithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu naso usuku lanamhlanje ukuthi usihlengile wasibondoloza wasithwala wasibiyela saze safika la. Siyazi ukuthi ukuvuka kwethu-ke akubanga ukuhlakanipha kwethu ngoba singcono kunabanye bakhona basey'bhedlela abangabanga besavuka, abanye bavukile abazi noma bavukile noma bafile abazi, ingqondo ibalekile, impilo yabo ikhontrolwa imishini. Kodwa thina siyambonga uNkulunkulu osihlengile wabuye wasikhumbuza naso usuku lanamhlanje ukuthi size enkonzweni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu abancele ngingakaqali-ke singakalifunda izwi lenkosi sizowakha amadolo sikhuleke sibonge inkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu omuhle osithandayo osinakekelayo, noBaba weNkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje siza kuwe ngokubonga. Sibonga lo musa ongaka osenzele wona ukusithanda Baba singelutho wasenza saba lutho. Siyayithoba Nkosi, sibonga leli thuba osiphe lona lokuthi sikwazi ukuhlangana namhlanje njengabantwana bakho, usiqoqele ndawonye ukhulume lokho ofisayo ukukhuluma kithi. Siyacela-ke Nkosi ukuthi ube nathi, sibiyele ngomsa wakho ongcwele izwi lakho kube yilona elahlula inhliziyo, sihambe njengokusho kwakho. Siyabonga-ke Nkosi ngomusa wakho omkhulu, thatha udumo Baba lokufanele siza kuwe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizobuka-ke bazalwane izwi lenkosi laphana encwadini kaJoshua chapter number 7. Sibuke uverse number, so kuba lamavesi ambalwa indaba ethile yona umuyibheka kodwa sizothatha nje amavesi lapha nalapha semihlanganisa yonke siyiqoqe ibe indaba emfishane ngezozwakala kahle. uJoshua chapter number 7 verse number 12, verse number 10 kuya verse 12. Mhlambe-ke sizokweqa sithathe 25 no-26 nasekugcineni. Asibukeke verse number 10. uJehova wathi kuJoshua, sukuma uweleni kanje ngobuso bakho na. U-Israyeli wonile, yebo weqile isivumelwano sami engabayala ngaso. Yebo bathathile nakukho okuqalekisiweyo, futhi bebile baqambile amanga, bakubeka kweyabo impahla. Ngalokho abantwana bakwa-Israyeli abanakuma phambi kwezitha zabo, bayafulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisile. Angisayi kuba nani uma ningachithi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. Verse number 25. Joshua wayesethi,
usihlupheleni na? uJehova uza kukuhlupha namuhla. Bonke abakwa-Israyeli bamkhanda ngamatshe, bamshisa ngomlilo, babakhanda ngamatshe. Bamisa phezu kwakhe inqwaba yamatshe isekhona namhlanje. uJehova waphenduka entuthelweni yakhe enkulu. Ngalokho igama laleyo ndawo laqanjwa ngokuthi isigodi sase-Akhori kuze kube namuhla. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Imbali yavuthuka kodwa izwi lenkosi limi kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Lapha-ke bazalwane sifunda indaba yasinto engizothi ijwayelekile noma ike izwakale ukuthi khona indoda uAkhani engenzanga into efanelekile njengomyalelo. Mhlambe-ke indaba yami izothi isono siyabulala. Isono siyabulala. Akwenzeki umuntu enze isono ahambe naso impilo yakhe yonke singambulalanga noma singadalulekanga uma engafanga aboshwe. Isono nje siyabulala. Ngiyakhumbula ngeminye yeminyaka kukhona omunye owayekapteni webhola lekhilikithi okwezwakala ukuthi udayisile ngomdlalo, wathatha imali wayidla. Ngesikhathi kungena icala esebanjiwe wasivuma isono sakhe sokudla imali, basebezomthatha-ke bemfake ejele. Bathatha ngasikhathi esingakanani wawa ngebhanoyi washona. Eselidalulile iqiniso lokuthi wenza isono, wadla imali owayegwazele ngayo. Nasemaphoyiseni khona umphathi wamaphoyisa kwake kwenzeke ekhathini ezedlule. Wadla imali ngokungafanele. Bamphenya bathe sebelitholile iqiniso. Wahamba enkantolo wayofunga, emva kwalokho washona. uNkulunkulu akavumi ukuthi uhambe isono sakho sifihlile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Indaba-ke esifundayo namhlanje sifunda ngoJoshua engumxhumanisi wabantu noNkulunkulu ehamba ezinyathelweni zikaMoses. La kufike isikhathi la uMoses efa khona, uNkulunkulu wathatha uJoshua wambeka wathi, Joshua hamba nalaba bantu ubangenise ezweni engabathembisa lona ngoba inceke yami uMoses ufile. Wamthembisa uNkulunkulu ukuthi uzoba naye ezintweni zonke. Uzoba naye. Nebala-ke waba naye uNkulunkulu, wahamba naye endleleni. Wafika isikhathi la uNkulunkulu emtshela khona ukuthi abahlasele iJerikho. Wabatshela ukuthi bahlasele kanjani. Abayanga nezikhali kuyolihlasela, kodwa wabayaleza ukuthi abalizungeze usuku nosuku insuku ezisikhombisa. Bengasho lutho, belizungeze nje. Bakwenza lokho njengesiyalelo sikaNkulunkulu. Kwaze wafika usuku lwesikhombisa la balizungeza khona ngasikhombisa bashaya amacilongo indonga zawa. Ithe mase yiwile indonga bangaphakathi bahlala obala. Bangena-ke babahlasela. Siyayazi lowo ndaba ukuthi kwasinda khona uRahabu wayaziwa njengesifebe ngenxa yokumukela inhloli ezayifikile ukuzohlola izwe labantwana bakaNkulunkulu. Uma-ke sekunezwe-ke okufanele ukuthi balwe nalo, uJoshua kuthuma amadoda ukuthi awahamba ayohlola
ayobheka ukuthi amasosha akulelazwe a-strong kangakanani, anamandla kangakanani ukuze naye ahlomise eyakhe impi. Yabuya-ke impendulo yazothi cha, ungayihluphi Joshua, laba bantu angeke basehlule. Masibabheka banawo amandla amakhulu njengathi. Wena ungahlomisa nje amabutho mhlasimbe bawu-2000 kuya 3000, sizofike sibanqobe laba bantu. Wakwenza-ke nokho uJoshua lokho, wathatha amadoda awu-3000 ahamba ayolwa impi. Mabeya ukuyolwa impi, bafike behlulwa lapha, babuya sebebaleka. Ongangukuthi amasosha awu-36 phakathi kwawo afa, afela empini. Ma bebuya nombiko kuJoshua bazobika into enegative kulento abamtshele yona. Joshua wawa phansi, wayibhuquza emlotheni, wakhala kuNkulunkulu. Ma ufunda la sifunde khona, uqala kuverse 1, yayithola indaba yokuthi omunye wabo ongu-Akhani wathatha isiliva negolide nengubo enhle eyayibekiwe, wahamba wayokuthukusa etendeni lakhe, wakufihla, wenza sengathi abonakele lutho, waqhuba impilo yakhe njengenjwayelo, kanti uNkulunkulu umbonile. uJesu Kristu inkosi. Uma befa lamasosha afayo, uma behlulwa laba behlulayo, uma bebaleka bonke laba balekayo, inkinga eyayikhona kwabo Akhani. Ngoba waye phakathi kwabantu abangcwele, kodwa yena engekho ngcwele. Aniyazi imvelaphi yakhe ngemuva kokuthi iJerikho libhujiswe. Kodwa into edala ukuthi amenze engabikho ngcwele, kuthe sekubhujiswe iJerikho, wathatha izinto uNkulunkulu athe zingathathwa, izinto ey'qalekisiweyo. Isono siyabulala. Wathatha lezi zinto, wahamba wayothukusa etendeni lakhe, wabuya wazojoyina impi yamasosha eyohlasela. uNkulunkulu amehlo akhe akubona lokhu, ulaka lakhe lwafuthela abantu bonke bakwa-Israyeli. uJesu Kristu inkosi. Kwatholakala laba abantu sebonile ngenxa yokona komuntu oyedwa, ngoba isono siyabulala. Wabafulathela uNkulunkulu bonke, abanye babo baze bafa ngenxa yomuntu oyedwa, ngoba isono siyabulala. Bafa abantu, alimala amanye amasosha, wakhala uJoshua. uJesu Kristu inkosi. La sifunda khona, sifunda emva kokuba uJoshua esekhalile phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uJoshua ukhalelani? Yini uyiginqe phansi? Yini ukhathazeke? Ngoba abantu bami bonile, uIsrayeli wonile. Bathathile izinto ey'qalekisiweyo, bona phambi kwami. Hlobo sami ngizothi, uma uNkulunkulu ethi into ungayenzi, musa ukuyenza. Noma ethatha ukuthi ubani uzofika kuconvince, njengo-Adamu no-Eva abaconvincwa inyoka.
ethe uNkulunkulu ushayile umyalelo wesithelo ukuthi singadliwa, inyoka yaqhamuka nokunye. Nathi namhlanje ziyasehlela izinto ezifana nalezo. Uma uNkulunkulu ethe into iyisono, wokwazi ukuthi leyo nto iyisono. Noma ngaqhamuka umprofethi onamandla kangakanani ekutshela ukuthi leyo nto ayisono isono, kodwa uma uNkulunkulu ethi iyisono leyo nto, yazi ukuthi iyisono ngoba uNkulunkulu ushilo. Akekho umuntu onezwi elingaphezulu kaNkulunkulu. Lokhu akushilo uNkulunkulu, akekho omunye umuntu angakujika. Kuyo le ndaba esifunda kuyona, uma uJoshua eseqalekisile iJerikho, wathi angabikho umuntu owakhayo noma ovusayo lo muzi oyokwenza lokho, izibulo lakhe lokuqala liyofa, nengane yakhe yokugcina kuyofa. Ukhona la eBhayibhelini owakuzama ukwenza lokho, ngoba uJoshua wayekhuluma ohlangothini lukaNkulunkulu. Yafa ingane yakhe yokuqala, yafa ingane yakhe yokugcina, ngoba isono siyabulala. Angazi ukuthi Akhayi yini owayecabangile engqondweni yakhe. Mhlawumbe njengomuntu nami kwangangifikela. Kodwa into ofanele siyibheke ukuthi into esho uNkulunkulu simele ukuyihlonipha noba ngabe isimo sinjani. U-Akhayi kwangenzeka ukuba athathe igolide nesiliva alithukuse ngenhloso yokuyokondla umndeni wakhe. Nami mhlawumbe kwangenzeka ngibone isimo ngoba igolide lalithandeka. Kungenzeka nasesikhathini sanamhlanje futhi kuyenzeka uthola ukuthi ubaba womuzi ungena enkingeni, ebuka isimo sempilo abasiphilayo ekhaya, acabangele izingane zakhe, acabangele umndeni wakhe, athathe iriski ngempilo yakhe, azasho omunye athi noma ngafa kodwa umndeni wami mawudlile kuyobe kulungile. Kodwa lokhu uNkulunkulu akushilo simele ukulalela. Ngoba enye izinto kufanele sibuke ukuthi umndeni wethu siwondla kanjani, siwondla ngani. Imali okondla ngayo ekhaya imali enjani. Iqiniso ukuthi kuyahlushekwa lapha ngaphandle. Iqiniso ukuthi imisebenzi ayikho. Iqiniso ukuthi asikwazi ukwenza izinto eziningi ngenxa yokungabi nemali. Kodwa simele ukulalela uNkulunkulu lokhu akushilo. Ngoba izwi alishilo uNkulunkulu limele ukuhlonishwa nanoma kunjani. U-Akhayi uthatha lezi zinto uyoyithukusa, akawutsheli umndeni wakhe. Ufihlele. Awazi lutho ngalento. Umuntu owaziyo uyena kuphela. Joshua mayikhala, uNkulunkulu emphendula. Kuthiwa Joshua kuthathwe isizwe ngasinye, seyihlambulula. Asihlole uJoshua. Noma ngingezwa ukuthi wayehlola kanjani izizwe, kodwa zikhona ezedlula phambi kwakhe. Sizwe sakwaJuda nesakwaBenjamini wathi mayihlola, wathola ukuthi bamsulwa, abonanga lutho phambi kaNkulunkulu. Kodwa uma sekufika ku-Akhayi, simuzwa esethi akavume phambi kaNkulunkulu isona senzileyo. Wavuma u-Akhayi wathi ngonile enza ukuthi nokuthi.
ngona phambi kwaNkulunkulu. Kusho lokhu uNkulunkulu sesukile kubona sebaflathele izitha zabo zabanqoba, wasethi izitha zabo ziyoba semva kwakhe. Ngamanye amazwi ziyohlala zibakupha njalo ngoba sebaflathele. Azathizelele uNkulunkulu ukuthi uma ningasusi lobu butha noma ukungcola kwenu phambi kwakhe. Kushiwo lento amazwi lawa ashiwo kuJoshua engazilutho, ashiwo kubantu abangazilutho, kodwa ukhona yedwa owaziyo. Ngoba kaningi uma umuntu esenzile isono, ibandla liyaphehleka, umphathi webandla azathwale kanzima. Uthola ukuthi abantu bayayazi into okuyiyona ababhekene nayo, kodwa umholi webandla akazilutho. Manje uyabuza ngabanye uzothi ayimfundise, akho lutho mina engilaziyo, akaze ngizwe lutho. Kwenye inkathi azabuze nalona okuyena indaba engaye, thola kanti mhlawumbe akavumi, athalalise umholi ngoba uyabona ukuthi ibandla linalo icala, kanti umuntu owaziyo uthule nendaba. Dala bahlatshelela kuthiwa uthule nendaba engaphakathi. Uma senza isono bazalwane kulesi sikhathi sanamhlanje, ibandla lethu liyohlekwa izizwe, ibandla lethu liyohlekwa ngabantu. Kakhulukazi endaweni esiphila kuyona, siyazi ukuthi ubaba wethu osolayo, baba umpostoli, akamuhle, abantu abamthandi ngenxa yeqiniso analo, abantu abamthandi ngenxa yenkolo analo. Okwethu ukuthi siqikelele ukuthi ububi singabenzi, ngoba ngalokho siyohlanza ibandla, ngalokho siyohlanza uNkulunkulu ophakathi kwethu. Asiflathele njengebandla. Tholakala ukuthi noma ukhulekele izinto azenzeki, kanti uyazi ukuthi kunesono ohlezi naso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Isihogo bazalwane sikhona. uNkulunkulu senzile isihogo kodwa akasenzelanga abantu abangcwele. Mina nawe sasifanele ukuya esihogweni, ngoba sasingabezizwe, sasikude noNkulunkulu. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wasihawukela, wasenza saba zindlalifa zezulu. Wasenza sabalekelana nesihogo, ngoba isihogo wayesakhele uSathane namadimoni akhe. Kodwa uma sizohlala esonweni, singafuni ukuhlukana nesono, sizofa siye esihogweni kungafanelekile. Uma sizokwenza imisebenzi emibi silapha emhlabeni yasesihogweni, sizofa siye esihogweni. Ngikhulele emakhaya, obekuthi uma kwenziwa umsebenzi, ngosuku okuphela ngalo umsebenzi abantu sebedlile bahamba, bese isithunywe njengengane kuthiwa siqoqa amathambo onke egcekeni, bese kubaswa umlilo. Emathanjeni akhona amanye awo uthola ukuthi asenempethu zigijima phezu kwawo amathambo. Lo obase umlilo injongo yakhe ukuthi ashise amathambo ashe, ngoba vele umsebenzi awasenawo, isikhathi sawo sedlulile. Kodwa uma thina esiqoqe amathambo noma abantu abaqoqa amathambo, kutholakala ukuthi amathambo anempethu. Lawo mathambo afakwa emlilweni ngenhloso ukuthi ashise, akuhlosiwe ukuthi kushiswe impethu. Ngenxa yokuthi impethu zinamathele emathanjeni, zigcina zishe emlilweni obungenzele zona. uJesu Kristu inkosi. Ngiqonda ukuthini bazalwane? Ngiqonda ukuthi isihogo sikhona, kodwa uNkulunkulu akasenzelanga thina isihogo.
Isihogo senzela usathane namadimoni akhe noma ingilosi zakhe. Kodwa thina uma sizobambelela ey'ntweni zikasathane singafuni ukusuka kuzona, sizosha kungeyona inhloso kaNkulunkulu kodwa kuyinhloso kaSathane. Ngoba uSathane uyazi ukuthi uma thina senza izinto zakhe yena ujabhisa uNkulunkulu. U-Akhani leya kutholakale ukuthi ngesikhathi esezobulawa ekhandwe ngamatshe, akubanga yena yedwa okhanda ngamatshe, kodwa kube nguye nomndeni wakhe. Wafa umndeni wakhe ungalazi icala, ungenalo icala. Kwaze bazofa ngisho inkomo zakhe kanye ney'mbongolo zakhe ngoba uNkulunkulu ethukuthele. Isono siyabulala. Uma ungafuni ukuya esihogweni, hlukana nesono. Musukukhohliswa ngabantu ngey'ntshumayelo eziyize ney'ntshumayelo ezingafikisa esihogweni. Mina nawe iqiniso siyalazi ngoba iqiniso liyakhulunywa la ekhaya. Okwethu kubambelela eqinisweni njengoba linjalo, singacompromise ngempilo yethu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angazi ukuthi singena ngaphi kule ndaba ka-Akhani. Kodwa into njengomzalwane okufanele siyibuke le ukuthi uma senza izinto okuthiwa singazenzi, umphumela wethu ukuyofa siye esihogweni ngoba isono siyabulala. Akufanga yena-ke u-Akhani kuphela, kodwa kwafa nomndeni wakhe ungenacala. Ngizothi namhlanje obaba bakhona abasebenzayo emsebenzini. Awukubuke emsebenzini osebenzayo ukuthi impilo yakho injani. Ngoba kungenzeka ulahlele lo msebenzi ngenxa yesono. Kungenzeka iy'ngane zakho zingadli ngenxa yesono. Kungenzeka ugembule. Yabona nje kade kunebhola elikhulu leli kade lidlalwa. Baningi abazuzile kulona, bebexoxa bebhizi begembula kulona. Abanye babuka ibhola ngokulithanda, abanye babenefitha kulona bayagembula. Kubalulekile ukuthi into oyenzayo umndeni wakho ungasafarishi kuyona. Awubuki imali oyiyisa ekhaya edliwa umndeni wakho ukuthi hlobo lulu le mali. Buka ukudla okungena ekhaya ukuthi kudla kunakunaso nesiqalekiso. Phakathi ukutheli uNkulunkulu ngakho na. U-Akhani angazi noma igolide wayezolidayisa noma yini wayezoyizuza ngalo, kodwa wahamba olithukuza. Mase selithukisile ekhaya wadla njalo wafa ebulawa isono asenzileyo. Isono siyabulala. Uma u-Akhani sebemkhande ngamatshe nomndeni wakhe nemfuyo yakhe yonke, uNkulunkulu wajika ekuthukutheleni kwakhe lwabohla ulaka lakhe. Isono siyabulala. Senza ukuthi u-Akhani athathe igolide, inhliziyo yakhe ijabula, kodwa ekugcineni wafa nomndeni wakhe. Khona abantu abasezonweni namhlanje bazama ukuphuma kuzona kuphumeki ngenxa yokuthi isono siyabulala. Ngizothi isihlobo sami isikhathi sisekhona, ungavumi ukufa ushiso umlilo njengempethu efele ethanjeni, kungahlosiwe ukushiswa imoda, hlose ukushiswa ithanga. Cela uNkulunkulu aphathe impilo yakho. Impilo yethu namhlanje siyifaka iplastiki omnyama, sazi ukuthi uplastiki omnyama wezini. Iqiniso lithi uplastiki omnyama uyayiphatha into enhle. Uma uthengile esitolo ungakangcoli, ungaphatha noma yini ngawo. Ubuka laba baye befaka ingubo zokulala kuwo. Faka izinto ezinhle kuplastiki omnyama, kuya ngokuthi yini oyifake ngaphakathi. Ngizothi lapho khona
lungisa impilo yakho ngoba isono siyabulala. Lungisa impilo yakho uvume isikhathi sekhona. Mama Thambe seqoqiwe sekuseduze ukuthi angene emlilweni. Khona abantu abazofa besogweni. Isoko bengasidalelanga kodwa ngenxa yokungavuma ukuhlukana nesono umuntu angene esogweni angaqondile ayibone seyiphakathi. Abanye bazokhala sekukude ukuphuma ungasaphumeli. Njengoba sikhuluma nje bakhona abanye bakhala esogweni. Akuselula baphume bayasho bathi Nkosi uma unganginika umzuzu ngoba ngiyabona ukuthi emhlabeni bayathi hayi umzuzu omunye ngihambe ngiyokhuluma ngiphenduke. Sekhohliwe ukuthi njengoba lapha inyama isiyabola emathuneni kuselamathambo akasenayo inyama. Isono siyabulala. Ngizothi isihloko sami asisuse ihlazo kude nathi. Angazi ukuthi yini oyenza uNkulunkulu angayithandi kodwa iso lakhe liyayibona. Iso lakhe liyayibona. Ungavumi ke esogweni isona sakhelana wena, sakhela uSathane namadimoni akhe. uJesu Kristu inkosi. Sizothi ngomsindisi onami la empini ngiyagcina noma ngathini bese siyathandaza. Ngomsindisi onami la empini ngiyagcina noma ngathini. 1:16 Simungu
Jesu Kristu inkosi. Nkulunkulu wethu omuhle, Nkulunkulu wethu oyethembekileyo, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu, ngalesi sikhathi siyakubonga Baba ngomusa wakho omkhulu nangothando lakho sithanda ngalo. Siyacela Nkosi ukuba usize sifunde ngakhaya, sifunde isenzo sakhe singabanga sihle, sifunde ukuthi kwagcina sekufe abantu abangafanele befe ngenxa yomuntu oyedwa owonile. Khulekela umoya wokona ebandleni lakho, kuba Nkosi noma ngabe uqala uvunguza, siyacela usinqobele wona. Ngokumasona simele ukufa siye esibhokweni ngoba isono siyabulala. Iba nathi Baba njengebandla lakho sithandile sasinjengabezizwe, singenayo indawo ebandleni lakho, kodwa ngenxa yokubele nomusa wakho wasenza Nkosi sabazindlalifa zezulu. Siyacela Baba usifundise ukuhamba kahle, singenzi isono, sibalekelane nesono sehlukane naso, siphile impilo yobungcwele. Siphe Nkosi isithuba sokwazi kube yilona lo wayilungise, abone ukona kwakhe, abone ukungalungi kwakhe, asondele kuwe isikhathi sisekhona. Siyabonga ke Nkosi ngasosuku lanamhlanje, nanti ibandla lakho libusise ukugcina ukuthwala libiyele ey'ntweni zonke. Sikhuleka sinokubonga ukuthi sicelayo siyokwenzela khona ngenxa kaJesu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwana sengizokuyiselana phakathi wakhe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.